nanku lo bhuti urongo ngicela singene emotweni Ubhuti otheni? inkunzi Akanolunga. nanke yabe class ngicela Ngantwana izafa. beba yontwana masike nemotweni Subam. Ndiyeke. Yema ndingelo ndiyeke. Not apha kum. Yes. Dali umdali wekhekhe. Yampungusha. Ikuphi mama ye dlamazama nachisayo ikuphi mani? Asinamali. Yeah. Asinamali. Anamali. Wena mazongijwayela kabi yona sithithithi bamba yini? Bamba yini? Wena hey angayibambi. Ngathi ngibo. Yes, asiyimali lento nempongo. Imali. Yini wena simala afuna ungabuza. Sat. Ngijwayela wena utshele phaka ke ngijwayela amasimo asimali lento wena. Yeah. Mangabamba ngempama manje uzothi. Wena uzongijwayela wena. Yes. Akupha amafoni. Asinasifona. Anamafoni. Ngifuna ukufona phela ngicela ubamba imali ngifuna ngineze ifoni ngicela. Ikhona ngicela umnikele semabele ikhona phela. Hayi wena man ungangijwayeli kabi wena. Netakata ngathi na ngizokubamba ngesicima man. Wa man yazini netakata mina ngijwayela nina. Sef. umuncu wena Tshele phaka ukuthi ngijwayela amasimba nina. Xolo. Umuncu umdoko. Xolo. kodwa beba umuncu ndixelele lo bhuti Awunothi muncu ka utsho uba lo muntu uphathe imali yabona.